uNkulunkulu ekathanganisela kini okuhle nempumelelo. Kama kupastor weningithalile ufliphe okubalekile nisicela kwenu ukusubscribe ubheka le video, ubheka amanye ama-video ukuqinisekisa ukuthi inamba isenza kuphela ngo-9 ekuseni ka 5 ntambama. Noku-avoida ukugwema iphutha lokulokhu ungu-WhatsApp, ucela ukungu-WhatsApp, ungalenzi lo phutha, ungacela ukungu-WhatsApp. Ungacela, ngiyacela mina ukuthi ungacela ukungu-WhatsApp, futhi ungacela ukungithumela i-SMS, yabona. Sibheka la uthandazile Precious, uthandazile Precious sawubona phasa, ngithemba uyaphila. Ngicela ukubuza ukuphupha ingane encane na 2 years igcwele amafinila ukuthi izikakele nebhuluku okuchazani, ngibonga sazophendula. So la ngokukhomba ngokusobala ukuthi 1 ngokujwayelekile uma uphupha ingane kuwupholo uma isiyikakele noma ke ingcolile futhi, ngoba lokho kuyakhomba ukuthi kukhona isichitho esikhona, kukhona imizamo yokugadla ngesichitho. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ingane uphawu lubi uma izikakele lubuye lukhombe ukusondela kwesilwane sabathakathi noma isuke sithunyelwa abantu abathakathi esizenza ingane ngenhloso yokuzokungcolisa, yabona, ngento eyisichitho. 3, futhi uma uphupha ingane kuwuphawu lokuma igagele kwabanye, lokhu kungabuye kukhomba ukuthi kungenzeka uma lo muntu wabalingane yashona, wabalingane yaphuphuma mhlawumbe, noma yashona noma ayikhipha wangayilungisela izinto, eloku ebalekela ukuyilungisela izinto, eloku ebalekela ukuthi ehlambuluke, bese isiza kuyisondela ke ngento eyisichitho manje, noma isondela kuye ngento ewumoya ongcolile, isondela kuye engahlambulukile, siletha into esichitho kuye ngoba lokhu ebalekela ukuyilungisela lezi zinto efuna kuyilungisela zona. Siyabonga ke besibheka la uphupha ingane izikakele ingcolile inamafinila, yabo, kuyinto embi njalo. So siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akanonde ngibusise enisikelele.